Asiphinde simbingelele bazalwane. Sisaqhubeka nendaba yethu yokuthunjwa esukela ekutheni owehla nguye futhi oyanyuka, esonyukile wathumba abathunjiweyo, wayisepha abantu izipho. Siqhubeka lapho nje bazalwane ukubheka ngendaba yokuthunjwa nokucaciselana ukuthi kahle leli gama lokuthunjwa lingena kanjani la eBhayibhelini. So-ke sizofunda bazalwane lapha ku-chapter 14 uMarko, sofunda uverse 43. Khona masinyane sakhuluma kwafika uJuda, omunye wabayi-12, enesixuku ebesinezinkemba nezinduku ezivela kubapristi abakhulu nababhali namalunga. Kepha umkhaphelayo wayebanike isiboniso sokuthi lo engiyakumanga nguye, nimbambe nihambe naye nimqinise. Amen. So phinda siye encwadini kaFilimoni. Filimoni-ke yinye incwadi yakhe, chapter futhi yinye, akanayo enye. La bazalwane siqhubeka nendaba yethu. uPawula ubhalela incwadi kaFilimoni eyibhala. Ngalokho-ke noma nginesibindi esikhulu kuKristu sokuba ngikuyale ngakho kufaneleyo, nokho ngenxa yothando okungcono ngiyancenga, njengokuba nginje mina Pawulo semdala, manje futhi ngiyisiboshwa sikaKristu Jesu. Ngikuncenga ngomntanami engimzele ekuboshweni kwami, u-Onesimo, okade engenalusizo kuwe, kepha kalokhu unosizo nakuwe nakimi. Engimbuyisele kuwe yena oyinhliziyo yami. Ebengifuna ukumbamba ahlale kimi ukuze angikhonze esikhundleni sakho, ngisekuboshweni ngenxa yevangeli. Kepha ngaphandle kokubona kwakho, ngangingathandi ukwenza lutho, ukuze umusa wakho ungabi ngocindezelo, kodwa ube ngesihle. Ngokuba mhlawumbe kungenxa yalokho kuba ahlukaniswe nawe isikhashana ukuze abe ngowakho kuze kube phakade. Angabe saba njengesigqila, kodwa abe ngaphezu kwesigqila, engumzalwane nothandekayo. Kakhulu kimi, kepha kakhulu kangakanani kuwe nasenyameni naseNkosini. Ngakho uma uthi ngingumhlanganyeli nawe, mamukele ngokungathi yimi. Kodwa uma ekonile ngento noma enecala kuwe, lokho kubalele kimi. Mina Phawula ngikuloba ngesandla sami, ngiyekukukhokha ukuba ngingaze ngisho kuwe ukuthi nawe unecala kimi elinguwe uqobo. Yebo mzalwane, mangithokoziswe nguwe eNkosini, uyihlumelele inhliziyo yami kuKristu. Ngikulobela ngokuthemba ukulalela kwakho, ngazi ukuthi uzakwenza nokungaphezu kwengikushoyo. Futhi-ke wongilungisela nami indawo, ngokuba ngiyethemba ukuthi ngemikhuleko yenu ngizakuphiwa nina. Amen. Ayike bazalwane, sisaxoxa indaba yethu mayelana nokuthunjwa. La bazalwane siyalalela ukuthi uJesu uthengisiwe, ethengiswa uJuda oyigazi lakhe ngokuzalo noma ngokwegazi. Ebugqileni-ke bazalwane kunje, uma ngabe kuzoba nesigqila, isigqila siyathengwa noma silandwe empini. Ma nihluliwe empini, nibe igqila zaleso sizwe esinihlulile. Uma kungenjalo, kube khona intengo noma imali yokuthenga isigqila. Isigqila-ke ngeke usithenge kumuntu wakwenye indlu, kodwa uthenga isigqila kumfowabo
noma kozalo lakubo noma kube owegazi lakhe. Isizathu ilesi, angeke ukwazi ukuthenga umuntu umthenge kwabanye abantu, kodwa uma ukuthenga kwakho noma idili izoba genuine, kudingeka ukuthi lowo muntu umthenge kumuntu wakubo. Ngeke uthenge umuntu wakangwenya umthenge kumuntu wakamkhize, kodwa ungwenya umthenga kungwenya ukuze iphumelele leyo ndlela yokuthenga noma lokho kusebenza kwenu. Manje-ke ngifuna ukugcizelela la nakho kancane nje ukuthi izigqila uNkulunkulu wayeyimisela umthetho. Okokuqala, uma ngabe uyisigqila ulahlekelwa ubuzwe. Okwesibili, ulahlekelwa amalungelo. Okwesithathu, ulahlekelwa igama lakho. Okwesine, uzulahle nolimi lwakini, ukhuluma ulimi lalapho uthunjelwe khona. Ingakho nje nathi la eMzansi Afrika kwelakithi ufica abantu bekhuluma kakhulu ulimi lwesiNgisi noma ulimi lwesiBhunu. Lokho kuwuphawu lokuthi izwe lakithi lake lathunjwa izizwe ezikhuluma olunye ulimi. So kwabonakala manje ukuthi kufanele abantu bafunde ulimi labagqilazi noma ulimi labathumbi. Ingakho-ke ufika ezweni noma liphi ufika ulalela ukuxoxa kwabantu besuzwa ukuthi engathi kodwa leli zwe lake lathunjwa. Ngisho imigwaqo-ke yakithi, ngisho iy'ndawo, ngisho amadolobha, okuningi kuqanjwe ngolimi laba besithumbile. Lokho kukhombisa ukuthi sake salahlekelwa amalungelo ezweni lethu. Okunye-ke engifuna ukukugcizelela nakho ukuthi uma ngabe ngithenga isigqila noma kade ngumfokazana, kodwa kuyabe sekuyaguquka noma kuyashintsha ukubizwa kwami bese ngibizwa ngomnumzane. Esilungwini-ke kuthiwa use noma umaster, ngoba usuke usunomuntu ofana ongaphezu kwesisebenzi sakhe, angibeke kanjalo. Uma uhanjelwa abangani bakho noma izihlobo zakho le esikhathini sakudala, ikakhulukazi kwa-Israyeli, kwakuthi uma unesigqila zifike izihlobo kade ihamba ibanga elide, isigqila sithela amanzi endishini, sithathe ithawula sihambe sifike sibageze inyawo. Kwakuwuphawu lolo lokuthi usumnumzane. Bekwenzeka-ke ukuthi uma ngabe amakhosi ehlasela kulesi sikhathi, ahlasele akhiphe impi, bese ithi inkosi empini yayo, lalelani-ke manifika lapha nibabulale bonke, kodwa inkosi yakhona ngiyayifuna, ngifuna iphila, nifike nayo la iphila. Bayokwenza-ke lokho, amabutho afikayo ngale yanqobe, athathe inkosi abuye nayo, afika ayinike inkosi yawo. Inkosi yawo-ke uma isihleli-ke isinesigqila esiyinkosi, lokho kuthiwa-ke i-slave king. Okusho ukuthi-ke uma ngabe isinesigqila senkosi, singaphezu kwamanye amakhosi, isiyi-king of kings, ngoba wonke umuntu bekuthi uma ngabe esenesigqila i-status sakhe sishintsha. Okunye-ke bekwenzeka, uNkulunkulu bengathanda ukuthi isigqila sidayiswe kabili. Bekuthi uma ngabe isigqila sithengiwe, kufika unyaka wejubhili, kusho ukuthi kwakuba unyaka ka-7 obizwa ngesabatha, bese igqila ziyakhululwa, bese iboshwa ziyakhululwa kuze kusulwe nezikweletu. Lo nyaka wawubizwa ngokuthi unyaka wenkululeko, noma it's a year of liberation noma a year of celebration, ngoba kwakusulwa izikweletu kukhululwe igqila kuze kukhululwe neziboshwa. Igebengu-ke beyihlakaniphe kakhulu, bekuthi uma ngabe usuzofika unyaka size kuwena sifike sizoboleka imali ngoDisemba, ngenyanga elandelayo ngoJanuwari kuyalikanisa uyaqala unyaka wejubhili. Uma uqala nje unyaka wejubhili sesisuliwe isikweletu, akakakhokhi lokhu kweleta, ngoba kwakunomthetho omiswe uNkulunkulu ukuthi ma kufika unyaka wejubhili izikweletu zonke zisulwe, kube ngathi ayizange ibe khona kade zikhona.
enye into ebiyenzeka ke uma ngabe unesigqila bekuye ukuthi uma ngabe ukuthi isigqila sikhona siyasebenza senza yonke into umnumzane besenza icala bekugwetshwa kabili ke bekuba khona isigwebo sokusebenza nzima noma kube isigwebo sokufa lithethwe icala limlahle umnumzane kodwa kufanele ayobulawa noma ayokwenza umsebenzi onzima bese ethi mina ngeke ngoba nginesigqila angikwazi ukuyosebenza noma ngife kodwa isigqila sizofa endaweni yami. Engizama ukuveza ke labantwana bakaNkulunkulu ukuthi lento yokugqila kufanele siyi-understand nokuthi uJuda wayemdayiselana uJesu kufanele siku-understand. Akusikona ukuthi uJuda wayengoba emubi kunabo bonke abantu noma wayemubi kunami nawe nomunye, cha, kodwa kwakuyiplan ukuthi abantu basindiswe ngoba uJuda wadayisa ngoJesu ngalawa amafating awu-3 awathatha kumaRoma. AmaRoma khokha ayisiyamthatha uJesu. Uma Jesu sebemthathile-ke nansi into engifuna ukuyigcizelela, walahlekelwa ubuzwe, walahlekelwa ilungelo, walahlekelwa igama lakhe, walahlekelwa istatus sakhe, kuningi okwamlahlekela. Uya lapha esiphambanweni nje akasayi eyinkosi yabaJuda njengoba kwakushiwo, akasayi eyinkosi yezulu njengoba thina simkholwa. Uya lapha eyisigqila, uya lapha eyobulawa. Kodwa into engifuna ukuyigcizelela nayo, uJesu ke wayesekwenza kokubili, wathatha i-hard labor, wathwala isiphambano, wanyuka naso waye eGolgotha, wafika eGolgotha, wafika wafa. Okusho ukuthi igwebo wayithatha zombili, hard labor kanye ne-death sentence. Uma sefake akasafeli ke abaJuda, usefela abezizwe ngoba wathengwa amaRoma. Bengenzela nje ukuthi sibe nomqondo singakangeni kule ndaba, sizwane ukuthi sikhuluma ngani. Amen. Manje ke sikhuluma la ngo-Onesimus. U-Onesimus wayeyisigqila sikaFilimoni. uFilimoni wayengumzalwane. Umlando kaFilimoni, uFilimoni waye esindiswe kushumayela uPawulu. Mayisindiswa endaweni ayekuyona, kusho ukuthi-ke wafundiswa, wakhula eNkosini engumfundi, wazwamiswa waba yilunga, i-elder. Mayimiswa waba yi-elder-ke umiswa unesigqila u-Onesimus. Onesimus akakholwa kodwa uyisigqila somzalwane. Kukhonzelwa endlini kaFilimoni. Makukhonzwa nje kukhonzwa inkosi, kukhonzelwa kaFilimoni. Kodwa wangasizakala u-Onesimus. So uPawula ke ubhala lencwadi ke uboshiwe usejele. Uma esejele uPawula ethi uhleli giliqi nakho sengena u-Onesimus. Useboshiwe. Kade baleka entshontsha imali kabasi wakhe noma umnumzane wakhe uFilimoni. Kusho ukuthi ke mangena lapha ejele ufica uPawula uyashumayela ke uyaphenduka ke usemukela inkosi. Mayemukela inkosi ke sekushaya isikhathi sokuthi uFilimoni aphume ejele. Mayephuma ejele usethi uPawula cha ngizokulobela incwadi. Ma uphuma ejele uzoqonda straight ubuyele kuFilimoni ngoba kunencwadi engikulobele yona. Usethi ke ngikulobela ke ngomntanami engimzele eNkosini. Usiyamveza ukuthi usephendukile usewumzalwane. Uthi kade ngelisizo kuwe kodwa namhlanje usewusizo nakimi nakuwe. Uthi bengingathanda ukuhlala naye ukuze angisize kwezinye izinto kodwa ngibone kufanele ukuthi abuyele kuwena. Kodwa ke uma ebuyela khona izinto engifuna uyinake eFilimoni. Wena Filimoni uma ngabe ungumhlanganyeli nami mamukele. Ake singithi uyithinta le ndaba. La ekutheni uPawula athi uma ungumhlanganyeli nami Filimoni mamukele u-Onesimus. Kukhona into engifuna uyilalele njengomzalwane. uPawula lana awukwazi ukuthi uma umzalwane ungahlanganyeli nomzalwane okushumayezile wakuzala eNkosini, wakubhabhadisa, wakufundisa, wazokumiswa waba yi-elder.
umethi uma ungumhlanganyeli nami amukela umzalwane ungamamukeli kusho ukuthi izulu selivalile. So uthi uPawula ke kule ndoda uma ungumhlanganyeli nami mamukele, uthi ungasamukeli ke manje njengesigqila kodwa umukele njengomzalwane. Okusho ukuthi uFilimoni mebuyela lapha asazi noma wayesazofika sebenze yini ngoba phela wayesebenza njengesigqila, kodwa igama uthi umshumayeli akamukelwe njengomzalwane. Uma emukelwe njengomzalwane usethi-ke uPawula uma kuwukuthi khona kukweleta kona imina ukukhokha kubalele kumina lokho. Okusho ukuthi menesikweletu uma kuwukuthi lesikweletu sokutshontsha sisamile ungasasibizi uFilimoni ngoba siyokhokhwa yimina Pawula. Uthi kodwa nawe uyangikweleta-ke ungikweleta-ke okwethu kwaseNkosini, hhayi ukuthi umkweleta imali, kodwa umvezela ukuthi umzalwane usefike kuJesu, isikweletu asisulwe. Okwesibili uthi angasamukeli njengesigqila, akamukele njengomzalwane. Ngokwesiko-ke noma ngokomkhuba wezizwe, isigqila bekuwumuntu ongalala endlini, angalala lapha nezilwane, alala ney'nkukhu noma alale ney'ngulube noma alale ney'nkomo noma alale nezimvu. Ngiyakhumbula ukuthi indodana yolahleko ngesikhathi isidla imali eyiqeda yaphenduka isigqila, yadla ney'ngulube. Akusikho nje ayidla nazo nje kuphela, yayidla izilale nazo ngoba yayingafanele ukungena endlini yomnumzane. So-ke ubeka lokho kuPawula. So-ke okugcizelelekayo-ke ilokhu ukuthi lo mzalwane usezobuyela lapha engasesona isigqila, bese mayesebuyela futhi kusho ukuthi akasezolala nezilwane. Usezolala endlini. Ngithe-ke kubazalwane uPawula wayemisile uFilimoni waba yi-elder kwakhonzelwa kwakhe futhi endlini kwakhe. So nansi-ke into-ke uthi uPawula mayiloba ngilungisele i-guest room. I-guest room-ke kwakuyisimiso ngaleso sikhathi sokuthi amalunga noma ama-elder kube abazalwane abamukela ihambe. Wawungeke-ke ube yilunga uhlala emkhukhwini noma uhlala ehostela noma uhlala kwi-bachelor house ngoba kufanele umukele abazalwane noma ihambi, kufanele ube nendlu yehambi. So noFilimoni wayenendlu yehambi. Sethi kuPawula-ke ilungiseke, ngiyakholwa ukuthi ngizophuma, kodwa uma ulalelisisa kahle ingxoxo yonke kuyavela ukuthi uPawula wayeveza ukuthi lo mzalwane-ke manje mlungisele i-guest house azolala kuyona nazohlala kuyona ngoba akasesona isigqila usewumzalwane. Okusho ukuthi-ke abazalwane ngiyathanda balalele, sithe unyaka wejubhili, unyaka wesabatha, wathi uJesu uma efika wathi yena uyinkosi yesabatha. Haleluya. So uJesu uma ngabe ethi uyinkosi yesabatha kusho ukuthi uJesu uyinkosi yejubhili. Lafika-ke ijubhili napho Onesmus. Okokuqala wamukela uJesu esejele, meqeda ukumamukela waphuma ejele ngoba ijubhili lalikhipha iboshwe ejele. Okwesibili ijubhili lalisula ikweletu. Yikho ethi uPawula uma ngabe kuwukuthi khona kukweleta kona ukubalele kumina Pawula. Okwesithathu ijubhili lalikhulula igqila. Yikho ethi uPawula uma ngabe ekhuluma noFilimoni ethi mamukele lo mzalwane kodwa kungabe kusaba njengesigqila njengamanje, kodwa umukele njengomzalwane. Isizathu nasi bazalwane, uma sesifike kuJesu sifike enkululekweni, amacala ethu ayasulwa, ubugqila bethu buyaphela. Haleluya. Ikweletu zethu ziyasulwa, nestatus sethu siyajika. Ingakho kuthiwa encwadini kaJohn chapter 1, ivangeli kaJohn
mawufunda lapha verse 12-13 lithi bonke abamamukela wabapha amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Uma umntwana kaNkulunkulu ke esefikile eNkosini uyafana nesikhulu noma engesona isikhulu, nesigwili noma engesona isigwili. Ufana nawo wonke umuntu omkhulu ngoba eNkosini kuyalingana. Uthi uPawula ngelanga mexoxa nabazalwane uthi mina Pawula uma ngimpofu ngicebile eNkosini ngenxa yomzalwane. Uthi mangicebile ngimpofu ngenxa yomzalwane. Isizathu salokho wayikhomba uPawula inkululeko yokufika kuJesu, inkululeko yobuzalwane. Inkululeko ke bazalwane ukuthi uJesu mangabe ithi incwadi owehlayo uyena oyenyuka owayesethumba abathunjiweyo, okusho ukuthi uJesu sithumbile, esithumbele ekuphileni okusha, esithumbela ebuntwaneni la kuzoshintsha khona istatus sethu, esithumbele ekutheni sidlifa lombuso wezulu. Ake ngithi ukuxoxa kancane bazalwane ukuthi noma ngathiwa uyalifunda iBhayibheli ulilalela kahle, ayikho indawo la kuthiwa khona iy'ngelosi zinefa. Isizathu sokuthi iy'ngelosi zingabi nalifa ngoba azifelwanga. Ifa umuntu onefa umuntu ofelwe umhlobo wakhe. Thina-ke safelwa inkosi yethu uJesu sinefa ezulwini, ife elingunaphakade. Angiphinde ngicacise lokhu bazalwane ukuthi uJesu wayofa esiphambanweni esigqila, kodwa esevukile wavukela ebukhosini bakhe, wavukela emandleni nasenkazimulweni, wabuyiselwa iposition akade yiye ezulwini kwaze kwaba ngaphezulu. Ingakho kuthiwa imawufunda incwadi yamaHebheru chapter 1 kuthiwa seyabankulu kuney'ngelosi ngoba igama layo liyifa layo. Lize liqhubeke ithi izwi lenkosi lithi ngokuba iyiphi ezingelosi uNkulunkulu akasho kuyona ukuthi namuhla wena indodana yami ngikuzele. Isizathu bazalwane uJesu wabuyiselwa ebudodaneni. Bese ithi incwadi yamaHebheru chapter 2 verse 14 ithi uhlanganyele nathi inyama negazi. Uhlanganyele nabantwana inyama negazi ukuze amnqobo ube namandla phezu kokufa. Iqhubeka ithi akananhloni ukuthi thina sibizwe ngabafowabo. Lokhu bazalwane ngiyagcizelela ukuthi makuthiwa sithunjiwe sophila impilo yokuthunjwa, sizophila impilo engaphilwa abantu emhlabeni, sophila impilo ekhethekile, ehlukanisiwe, sophila impilo engcwele. Asisobakhonza abanye uNkulunkulu, asisokhonza ngisho imikhosi yabantu, asisokhonza lutho olunye, sokhonza uNkulunkulu kuphela. Kuyacaca ukuthi uNkulunkulu usahlukanisele ukuze sibe nefa. So bazalwane siyagcizelela-ke nisahlele emakhaya ukuthi lifundeni izwi nibuke ukuthi uNkulunkulu usibizelephi. Izithi incwadi yamaHebheru uyaguqula iy'khonzi zakhe ziba amalanga bomlilo. Abaguqulwa baba amalanga bomlilo ilabo abakhethile uNkulunkulu nababizwa ngegama lakhe. So-ke siyagcizelela-ke bazalwane ukuthi nisahlele emakhaya fundani, niqiniseke, ithemba livuke, uNkulunkulu wethu uyaphila. Ukufa kuzosifica kona phela singabantu inyama yethu ibuthakathaka, kodwa eyethu impilo yoqobo ifihliwe noKristu ezulwini lapho sithunjelwe khona. Ingakho-ke bazalwane sikhuluma kanje, sifisa abazalwane baqiniseke, sifisa abazalwane bazi, sifisa abazalwane baqonde, sifisa bazi abazalwane ukuthi njengoba unalesi sifo nje kubalekwa kwenziwa yonke into, lithi iBhayibheli uJesu wethu uhlezi ngasokunene sikaNkulunkulu uyanxusa nakalokhu bazalwane, njengoba sihlaselwa isifo, njengoba umhlaba uthule engathi siqhaqwe ifi elimnyama, kodwa inkosi yethu ingakabuyi ukulanda ibandla layo, ihleli ngasokunene sikaNkulunkulu, inxusela abangcwele. Namanje kulesi sifo bazalwane iyasinxusela, nakokunye okuzovela okunzima nokusindayo iyasinxusela. So bantwana bakaNkulunkulu, ilawo mazwi asenhlizweni yami, ngithi anginiqinise ukuthi bafowethu thina sithunjelwe ekhaya ezulwini, sinophawu lasekhaya. Umuzwa abantwana bakaNkulunkulu kuthiwa bakhuluma ngezilimi ezintsha, bakhuluma ulimi lalabo ethunjelwe khona. Uma begida behlabelela amahubo,
bagidela behlabelela amahubo alapho bethunjelwe khona. Okunye ungeke wena ungathi bayahlanya noma bayagula, kodwa bona basuke benza lokhu kwala bethunjelwe khona. Ingakho lithi izwi lenkosi, bhekani uthando olungaka sinike lona uyise, lokuthi thiwe singabantwana futhi siyibo, ukuthi nje kuphela izwe alazi, kodwa kunye esikwazi ukuthi mhla ibonakaliswa thina siyofana naye. Ayibonge inkosi. Amen.